Couple yami, wozani la, ningaqhanyelwa-ke. Ngifuna nithathe nansi i-tip, kodwa mostly le tip eyenu bafazi. Kodwa-ke engathi nendoda yakho ingabe isilalela-ke nayo. Ngisaqala nje, ningaqhanyelwa, noma ningaqhanyelwa nibe abantu eningibuka vele sebesembhedeni. Angiqale ni-like ividiyo bese uya-check uyangifollowa yini. Uma ungifollowa, utshele indoda yakho nayo ukuthi mayingifollowe, khani izobuya ney'tayile ezintsha. Wozani lana-ke. Mfazi, uthe wena nifuna i-product yokuthi manibhebhana niqhaqhazele, wena wesifazane uqhaqhazele. Eh mama, ngithe anginayo, kodwa ngizonishaya ngethiphu. Lalela-ke, uyabona indoda mayikubhebha, sithanda sami, mfazi, ngikhuluma nawe mfazi, indoda idinga ukuthi ilale kuwe esifubeni ithi mba, nomzimba wayo ube kuwena. Ayikho into emnandi njengokuthi umfana mayekubhebha umuzwe isifuba sakhe, uzwe ihlathi mayinentshebe, engathi intshebe iyahuqa, uzwa yonke into namadolo akhe ayakuthinta. Ntombo, lalela, if indoda yakho ile type le ethanda ukubambelela embhedeni, mtshele nihleli nje uthi, "Baby, ave kungichaza mina mangabe sishaya u-chest to chest, sifuba to sifuba." Uyabona into leyo? Umtshele ubebe wakho ukuthi hayi, uyachazeka wena lapho. Noma methi uyaqala ubambelela embhedeni, uthi, "Eh baby, woza la, sithanda sami." Mayifika-ke indoda yakho izothi mba, it's either ukubambile la ngezandla or izandla zakho uzoyifaka la ngaphansi kwezinqa or whatever. Nawe ngintombo ula umbambo uthe ngci lapha kwakhe, ebese usufaka nawo amadolo, not amadolo, iy'nyawo la, ngithi uyena lo. Leyo nto yenza ukuthi angakufendi njengophephela isiphekepheke, athi pa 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 pa, isivunguvungu yini, uzobe umthola wonke. Yenza ukuthi noma efenda, afende abuye eduze, angithi umshayile ngenkintela la. Ehe, ebese-ke mayethi uyasheshisa ngalesikhathi ipipi elibusheka elithi engathi uyashesha, uyamhlebela uthi, "Sona sami, ungibhebha kancane baby, slowly baby." Afa slowly baby, baby lonke, slowly. Asha abafuni laba sithi lonke, ngoba mali lincane, uvela athi uzolithatha phi elinye. Mhlawumbe ntombo ungasho ukuthi lonke, iningi akalifakeke. Yabona nje, let's say uyafika manje, uyasaba ukukhuluma naye, uyafika, hayi, nangempela-ke uthe uyalifaka ipipi. Ntombo, intela izandla, uyambamba uthi mba. Mayethi uthi umhlebele uthi, "Baby, stay, hlala kanjalo love." Ula endlebeni alifake ipipi, bese umuthi nci, bese uyamhlebela endleleni, endlebeni uthi, "Slowly baby." Athi uthi, "Baby, ngicela kancane." Uthi, "Kancane love, kancane." Hayi, uyakushaya, uthi, "Kancane, sithanda sami." Ehe, lapho-ke baby, kancane lapho uyalifaka, uyambamba la, umuthe nci noma umbamba iqolo, umuthi uyabona nje fanele lokhu elibusheke lithi mba, elithi mba. In order, mfazi, for you ukuthi uqhaqhazele, udinga ipipi ukulifila, lidinga ipipi ukuhlala lithinte leya ndawo le kumele ukuthi lithinte. Lalela-ke, ngilalela-ke manje. Nakho uyalifaka, usekulalelile, wenza kancane, uzolithi yabo alibusheke, alibusheke. Mfazi, vala amehlo, uvele ulalele lona ipipi, hamba nemizwa yalo. Alibusheke, alibusheke, kube ngathi uthi nhli, uyasondela, uthi nhli, uyabo, uthi nhli, asabe esuka abethi nhli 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 nhli, athi nhli mfazi, athi nhli mfazi, athi nhli, bese vele yakuhlebela. Oh, yazi yamnandi ingquza baby. Uyabona lapho uzozizwa nawe mfazi, umtshele ula endlebeni uthi, "Shesha baby, shesha." Athi nhli, athi nhli, athi uthi kancane, athi va, uthi kancane, athi va, uthi kancane. Hayi mfazi, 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 bese ethi fa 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 fa, akuthi va lapho. Ula awumcingi le phezulu ukuze usumbukela le phezulu, umlenze usewubambile, wawubamba wawuthi ula. Bengithi ukuthi ngithini? Ngithe ula, ula ukunika lonke ipipi njengoba linjalo. Ngisho ngabe kuthiwa unepipi elincane, the fact yokuthi unawe unamathelela, nenza yonke into ndawo, like mfazi, uyajuluka, uzwa ngisho inhliziyo yakhe ithi vu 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 vu. Angithi uyazi ngisho esechamile ukuthi akubi mnandi kuphela ipipi selithi kanti seshaya ama-hazard uma eqeda ukuchama kumnandi naye ukukhathala kwakhe azathi vu la kuwe yoho. I hope ney'nsizwa zami zingizwileke. Usuyilayikhile le video njengoba nilokhu nishwabana la nehlisa ama-volume. Vele mina bokuhlisa i-volume uzongilalela. I-video uyilayikhile yini? Woza lana-ke. Ninendoda yakho. Nidinga lana-ke phela. Nginempesu yabafazi, ngibe nempesu yamadoda. Uthatha impesu insizwa yakithi uyifake epharishini eyamadoda. Uthi ipharishi noma imuvathi, wenze imuvathi ekuseni, ukhe isipuni sempesu ufake phakathi, i-herb nje natural. Udle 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 ekuseni ungakadli. Izokuklina ikuthi khuhlu. Isimba lihlale lithi ikushiya une-energy uphuze amanzi-ke uthi uma ubhebha ube nestamina uzizwe ukuthi hhayi ikhona lento bese uyachama-ke vele nasemini. Dodo nawe ntombo, intombi zami ikhona nempesu yabafazi. Ithina-ke ungayifaka nje, uyabona le Coca-Cola engaka noma le isitoni lesi esingaka engathi ungaqala usikhiphe i-acid ukhe impesu isipuni sempesu ufake khona enkomishini bese ntombo uthi goqoza kancane uyaphuza. Into oshisa yona nestamina sokuthi ukwazi ukuyibhebha indoda nihlangane nithi 130 rand impesu yabafazi, 130 rand impesu yabesifazane. Uyayenza nepharishi, uma uthanda ntombo ungayifaka kwi-yogurt, i-yogurt imilale ngaphandle. Insizwa yakithi ungayifaka nasemasini, thenga iphayini yamasi alale ngaphandle kwefriji, ayizwani nento ebandayo. Ekuseni ukhe isipuni ufake emasini uxukuze amasakho, uvele uwathi galakaqa amasi. Awudinge chatho, awudinge lutho, uzoshaya enye into yombhebho. Hhayi-ke usungilalela my sister, ngiyakuzwa uthi impesi inikana istamina, ngizoba right embhedeni, but mina my sister nginenkinga yokusheshe ngichame. Le nto eshoyo ukuthi sobe hlangene ngephilo njengephilo sithe nomama, mina ngithi mangingena nje sithandwa sami ngithi vavava sibe seziwushayile. Ntoto, I got your back. Angithi wena funa uvele uthenge kube yikhombo 300 sekuyikhongo dust-ke le khongo dust u-170 rand eyokuthi uphuze ukuchama. I-herb nje engenankinga engeke ikwenze lutho, uye ukungigolozela ngoba uyayidinga. Uthi uyithinte udonsele ipitshana lakho la phezulu lisayilalela ipipi uhleli wedwa mhlawumbe naye akekho usemsebenzini. Uthi la noma ngakuthiwa ukhona ulapha ekhishini usekamereni vala umnyango uthi phe kwepipi lapha kwembobo bese uyavala noma ungakhava ngeplastiki uma unayo ikhondomu ufake ikhondomu uvale bese uyalinda 30 minutes khiphe le condom ufake lapha emgqonyeni uyogeza ipipi. Make lama wathi uyakuthinta, uyabona into engisihlanganani uyoqhaqhazela kube manzi amasende, uyochama uzwe nawe ukuthi yawachama umuntu wami kwathi tsha kwathi tsha. Lalela-ke ikhongo dust u-170 rand, so ikhombo le u-300. Wena-ke nentombi yakho ninenkinga yokuthi niyaphuza, aniwaphuza amanzi, niphuza ojusi, niphuza ihlonono, wena nje ubhebha ngeribhuthi. Woza lana-ke nansi i-cleaning herb u-170, phela ikhanya kakhulu i-light yami. I-cleaning herb 170 eyamadoda yabafazi, nami nje ngibuye ngiyiphuze ukuklina izinso. Kunalabanye abaye bangidakelwe-ke la kwi-comment section bathi uklina kanjani ngoba umzimba uyayiklina. Yes, umzimba uyayiklina kumuntu odla ama-fruit, odla ama-vegetables, kumuntu ophuza amanzi, onakayo umzimba wakhe. Nani niyazi, niphinde futhi nibheje ophathina abahlukene labanidle ngaphandle kwekhondomu, ungibuze ukuthi lowo mzimba wakho uzobe uyiklina nini. Nani niyazi sidla ibiliboco, sidla iy'nyama ey'frayiwe, sidla amagwinya, sidle amabhega, iy'nyama uzakoshisa nyama, kuyahlohloza, hlala ihlohlozisa nje. Umzimba wakho uyiklina nini? Uphuza i-drink, uphuza ama-rebooster, uphuza ama-Red Bull, uphuza yonke lento, umzimba wakho uyiklina nini? Yingakho-ke kunemithi yodokotela nama-herbs la bathatha odokotela bahlanganise bese uthi wena uyamthemba udokotela kunami just because uhambe wawuthenga into enomlungu phakathi. Lalela ntombo, nansi i-cleaning herb. Lalela ndodo, nansi i-cleaning herb eyabafazi eyamadoda u-170. I-cleaning herb-ke uyayibilisa nje, ukha i-teaspoon, ama-teaspoon mhlawumbe abe u-5, ufake ebhodweni, ufake iy'nkomishi eziwu-5 zamanzi, kubile kubile kubile. Ungakubeka noma ngojeke efrijini, jeke wakho weglasi omuhle ufake efrijini njalo ekuseni ungakadli uzofaka kwi-microwave kuthi ukuba warm uphuze, nantambama uma usuqeda ukudla ulinde noma u-2 hours uphinde uphuze. Yenzani-ke? Izokusiza kwiqolo, ikusiza kwizinso, iklina izinso zakho zibe right. Isinye ngisho kuthiwa uyintombazane umfana uchama umchamo o-right not ushibhoshi. Inamba yami ka-WhatsApp engitholakala kuyona u-081 729 3262, 081. 729 3262. Akhona-ke ama-distributors. Ungasho ukuthi ukuphi nendawo, sikusendele inamba yomuntu oseduze nawe. Siyaposa also. I hope nizwile-ke.